Nina benkashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva, nina bendlondle nophapha ekhanda, nina bendlovu enamandla enhla nasezansi kuyifundazwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika, nina bechwane lengezengeze, siyabingelela, sithemba ukuthi-ke nonke niphilile. Iy'fundazwe zethu zonke zawu-9 la eNingizimu Afrika, ingaphandle kwe-South Africa, e-Afrika nomhlaba wonke nje jikelele. Kade ngikhuluma nensizwa yakaGodide ethi laphana ezweni lase-America, ethi isizinze khona cishe iminyaka impela, ithi yayilandela i-Black Life naye uKing Sichaka ngwakaloqe. Ngiyabingelela Godide, ngithemba njengamanje le video izofinyelela cababa kuwena nalapha e-Australia nase-Ireland sikhona abantu bakhona hlala bengithinta njalo bethi Sichaka okufike phela uthi bho ngapha nganza kwethu fakani imali bakithi kuthengwa amathikithi kundizwa ngebhanekiwe lapho ngeke ngilokothe ngize ngetekisi niyalazi nje udaba sinanekela kwi-Black Life size ohlaleni olubizwa ukuthi uthakathwa ngubani. Sizokhuluma nomunye wabafowethu oze nodaba lakhe-ke azokhuluma ngalo la, azosihlaziyela lona nje asixoxele ukuthi kwenzakalani. Igama lami King Sichaka, asingene odabeni sizwe ukuthi ngabe kuhamba kanjani. Mntakababa, sibingelele. Yebo, ninjani? Sikhona bhuti, njani? Hayi, sikhona. Mhlambe ngale kokuthi size singene odabeni asifuni ukuthi mhlambe siveze negama ngoba kuyavela ukuthi udaba lakho lubucayi kakhulu kunalelo lwabanye. Ake sizwe nje mhlambe ukuthi ekukhuleni kwakho bhuti ukhuluma umuntu onjani, ukhuluma umuntu ofisani, esikoleni khona wahambe wafikaphi? Ngiyabonga ithuba. Ngamafishane nje esikoleni ngifikile ebangeni leshumi kodwa ke ngangaphumelela. Ukukhula kwami bengumuntu obeyithandela ibhola, ngithanda nokucula umculo lo weZayoni. Benginaso leso sifiso leso sokuthi kwesinye isikhathi ngithi mase ngiqedile noma esikoleni noma mase ngikhulile kube ngiphumelele ngigcine sengibonala komabona kude ngoba ithalente lokucula bekuzinto zami. Ibhola bengibizwa indawo eziningi, bayangazi indawo eziningi ukuthi hayi ubedlala ibhola lobhuti lona. So ngokuthi ke izinto akuvela kanye kanye kamadlebe embongolo, kuthe ngokuhamba kwesikhathi ayi ngagcina sengibona ezinye izinto ingasakhanyi. Ngaba umuntu engazi ukuthi ena ngithi mangifeyile esikoleni kwatheni ngathi hayi awuthi ke ngiyozama okungamatohwana, ngithola imali ukuze ngikwazi ukuthi ngiqhube izifundo zami. Mangifika lapho ngathola inkonteleka, ngazama enkontelekeni. Emva kwalokho akaze kube kusenzeka, ngaze kuba kusaqhubekeka kwavele kwathi ngqi yonke into. Ngabathe ngiyazama hayi lutho nje imali yathi nje cha angisiwo wakho, ngathi ukuhlupheka ngakuthenga. So nje manje ngigcina sengithi hayi ake ngihambe ke ngiye kubantu besiZulu ake bengibonela ukuthi kaze kahle kwakhala nyonini lapha kimi. Manje ke mangihamba ngiya kubantu abantu bagcine beveze ukuthi hayi khona kunesalukazi esidunusile nje sithi siyoke sibone. Hawu. Siyoke sibone ukuthi uyokulungelwe yini. So manje ke angisazi sekumele ngenze kanjani ngoba ngize ngagcina ngathatha isinqumo sokuthi kube kuyenzeka bengiyosithengela ngishiya inkabi ngithi hayi avele zisiqede ngaso ngoba ayikho phela shithu into engiyiphilela uma ukuthi impilo yami siphethwe umuntu ngezandla. Manje ke kumanje nje ngithe hayi angize la kwa Black Life ke ngizoyichaza ngichaze mhlawumbe ngagcina ngisithole isisombululo ngoba khona ukuthi kwesinye isikhathi ngithatha isinqumo kanti ukhona umuntu obengangi-advise ngento ethile hayi awuthu ukuthi kancane mhlawumbe kuzolunga. Mhlawumbe ke ngoba umuntu ohamba lokhu kudunusa kwesalukwazi okuvezwa abelaphi bendabuko bathi kukhona isaloza sikanjalo, ikhona into amakhathakhatha abakusiza ngayo, yenzani? Mhlawumbe khona okwakuthatha kubona noma bagcina ngokutshela kungabikho abakusiza ngakho? Kukhona abanginika khona, okunye bakubiza ngamagama bethi uzothi uma ukusebenzisa ukhulume nakho ukuthi akubuyele kuye. Kodwa kunalokho ngiye ngibone sengazuthi mase benginikile ngathi khona into ereportayo kuye ukuthi njengamanje sengikumuntu ngizokwenza ukuthi evele ekhuphula amasokisi. Ngathi ngithi ngikubuyisela kuye ngivele ngibona ngathi kimi zanda more inkinga ngathi ukuthi nje angazi noma ngathi ngithele amanzi emhlane wedada. Ukusho ukuthi lo muntu ngazi ukuthi nje ngathi kuneposi elisho ukuthi hayi njengamanje lo muntu lo usenyangeni. Uzozama indlela ukuthi elungise into zakhe evele ehambe eyopressa lapho. Njengamanje uthi akwenzeki lutho, awunyakazeki ndawo, kodwa imisebenzi uyayithola. Kwenzakalani uma uyithola? Yini eyenza ukuthi ungaqhubeki kodwa imisebenzi ubuyithola? Imisebenzi nginenhlanhla impela yayo. Inkinga ile yokuthi uma nomlungu eqala ecabanga noma ebuka umuntu angehle emkhiphe noma emdilize, amehla akhe aqala ngakimi. Hawu. Ngithola omunye umsebenzi kwenye ikhampani ekhokhayo ePietermaritzburg. Ngithe ngilapho nje kwaqhamuka umlungu siselantshini. Wazongikhomba wathi ena ngiphinde wathi ngithathe impahla zami ngihambe, ungibone ngibhema isikhathi ezingangi-hour ngibona kuma camera. Ngalowo mzuzu lowo ugwaya ngulokothi. How? Lapho engibona khona ukuthi cha, izinto zalesisalukazi ziyasebenza. Kwale noma sekuqhamuka enye insizwa ithi, "Hayi, ngiyamxolisela, yimi ebengibhema," mhlawumbe ingoba mhlawumbe ubona sengathi siyafana. Wathi, "Cha, umlungu, cha, ngibone lo." How? Ngabona lapho ukuthi hayi cha, shuthi izinto zalesisalukazi ziyasebenza. Okay, kulungile ke. Ngase ngithi ake ngishintshe ke manje ke, ngiye komunye umuntu, ngoba khona ukuthi mhlambe abantu kubheka ukuthi ena basemhlaba senza ngendlela engafani. Hayi, bangifika komunye umuntu, wafika waveza futhi uthi, "Hayi, le ndaba yaqala lapha." So nje wena nje usafunda isikole, wayevelela umuntu elokhu ehamba ngayeceleni, ethi ena angifuni ukuthi lo mfana lona ephumelele beyinto ethile, ngoba ngiyabona uma eke waba into ethile Uzoba inkinga. Kuzoba inkinga. So nje wasebona ngcono ethatha abazali bami, bese zama indlela ukuthi mina ngenze isigqila sokuthi nje noma ngithi ngenzani, mhlawumbe engenze noma ngibe umkhuvu wakhe, noma ngithi ngenzani, konke engikwenzayo kuphase kube sathi ngisebenzela yena. Imanga lo muntu osikhuluma ngayo usaphila? Usaphila. Hawu. Ukhona nje, udla amabele, shuthi nje ngezinto zakhe, ngoba phela awuntanga yakhe abasekho emhlabeni, imost yabo. Shuthi yena ngezinto zakhe zimenzile ukuthi zimbalance, angazi kanjani, ngoba kuma nje uhleli, ngizothini, uhleli kwi wheelchair, kodwa akaguli, akagulanga, uvele nje wahlala nje, kwasa nje wahlala nje, wangakwazi ukuhamba nje, kodwa izinto zakhe usaqhubeka usazenza, ehleli khona lapho kuleso sihlalo leso. Uyini lonto lo muntu nawe? Ugogo, uyihlobo, uyini kuwe? Ugogo, shuthi ngizothi ogogo bagane ikhehla, bagana ikhehla baba babili. Bagana ikhehla baba babili. Shuthi yazi ukuthi nawe uma uyindoda unabafazi ababili, ukhona lona engathi umthanda kakhulu. Bese lona ngazi ukuthi uthanda ukubona ngathi kuye Uyancipha kuyehla. ncipha. Bese ke gcina sebona ngathi sekwehla nje Abhoreke. naseyingane. Bese ithi, "Hayi ke, ngizomlaya, ngizovele ngenze kanje," ukuze ke kucace ukuthi masiluza, siluza sonke. Kwezezimali, mawusebenza kuye kuhambe kanjani? Uyisebenzisa kanjani imali? Imali, indlela engiye ngiyisebenzise ngayo, ngingasho ngithi iyaphelela ezandleni ngingenzanga lutho. Ngingenzanga lokho ngingenzanga lutho, ngoba ngike ngiphume ngiphethe imali, ngithi, "Hayi, le mali le ngiyothenga ngayo impahla." Mangifika nje edolobheni, ah, konke lokho ngisuke ngitshe ngiyokwenza gcina kungasenzekanga. Ngohlangana nomunye umuntu mhlawumbe engimaziyo, ngimbingelele, hawu, ngihambe naye, sengigcina sithi, "Hey, manje umi kanjani lapho?" Nginomoya nje omuhle nje ngingawazi nganguthathaphi emalini nje, nginaleyo nkinga leyo. Ngisho ngithi ngizama ibusiness yokuthi ngigcine ngithi, hayi, awuthi ngizama ukuthi ngibolekise ngama abantu abangikhokheli, bavele bengibuke emehlweni nje, bethi ngese sikukhokhela, simkhokhele. So nje nginenkinga nje enkulu nje, ngiyabona ukuthi konke lokho umnyombo wakho usuka lapha ya ekuqaleni. Hey bafethu, anixolela bafethu, yazi khona ezinye izinto ezibuye baye bakubuka emehlweni nebhuti, babona awuyonto yokukhokhelwa. Angibona nje emehlweni nje, bethi ngeke ngabe sidlala ngemali yethu. Omunye wangitshela nje impela nje, wathi nje, "Ngeke ngize ngikunike." Ngathi, "Awu, yini inkinga uzuthi ngeke uze unginike?" Wathi, "Inkinga ngikusaba." Awu, yangidla lento lena, uthi, "Awu, ngeke ze nginike ngoba akangisabi." Akusisi isizathu leso. Yazi ngcono umuntu ozotena, "Cha, angikami kahle njalo, angikhohliwe u ngeze nginike ngoba ngikusabi." Okay. Bafethu, mana ke, so njengamanje uyasho ukuthi uyazabalaza khona noma isimo sinjalo sinzima. Esimeni sokuthi uyindoda, usukhulile, futhi bakhona nabantu ohlekisana nabo, abantwana bakhona, kodwa usurvive kanjani kubona eduze kwabo? Uba khona kanjani isimo masinje? Nginabo abantwana impela ababili. Inkinga nabo ngendlela abayibona ngayo lento lena, ngisho ngithi nomama wabo useze wabafunza ushevu, mina sengibonakala njengomuntu oyisahluleki. Yabona, sengibonakala njengomuntu esahluleki. Ingane igcina isithi nje, yabona, isigcina singasithi nje, "Awena baba, wena baba." Ubona, shuthi nje vele inhlonipho into engasekho ngani, ngoba kusuka lapha kumama ukuthi awuvela akanenzeli lutho. Yafana uyayithola imali pho, kodwa akanenzeli lutho, sengathi noma engafa vele umsebenzi wakhe awukho. Wazifebe nje. Into ehlezi phambili. Sewulimini nje. Wazifebe nje ngalo mzuzu, mayithi ngiyabheka, akukhona ifebe engizaziyo nje, vele iphelele nje yona. Ey, vele iphelele nje yona, ngisho ngithi, ey, ibhadi ke leli. Ukube nje kuthiwa impela hayi kuyenzeka ngabe ngiye ngimane ngihlale nje ngingabe namuntu. Ngoba phela nabantu engithi ngithandana nomuntu, ethi umuntu, "Ayi wena, ayingeke wena, ayi. Usuhlula nawe nginika imali ukuthi ngenze CV. Usuhlula nginika imali ukuthi ngithenga ama underwear." Ngithi mina ayikho yona. Ethi ngani uyasebenza nje. Ngithi mina kufanele ukuthi ngiyavolunteer. Uyayithola yona imali, kodwa inkinga ukuthi mase kufanele wenze inqumo eziphusile, ayiphumi inqumo eziphusile, wenza inqumo engaphusanga. Yebo, kakhulukazi uma into sengize ngayikhuluma ngomlomo, ngathi ngifuna ukuthi mangihola ngakhe indlu, akube kusenzeka. Ngathi ngisuke ngitshela omatindane ukuthi ngifuna ukwakha indlu, bese begijima beyotshela loya muntu lo. Ugobela wabo. Ugobela bethi, "Cha, hayi, wena athi usefuna ukwakha indlu ke manje ke." Vele nje ukwenze ilahle, sengike nje ngadlala abantu, bangikhomba, bangifuna imali. Nje kwangaba nankinga nje futhi, kwangathi akwenzanga lutho nje. Baqede lapho bathi angibadansele ukuthi ena angikwatanga. Ngasho ngathi, ayi, ikhona lento kulena lokhu engishaya. Ayi bafo, ayingeke wena, izinto zakho ngathi kwesisikhathi kuye zibe inkinga. Uphuca imali uthi lento dansa futhi. Bathi angijive, ngikhombisa angikwatanga ukuthi bayithathile imali. Ngajiva ke phela nami, ngoba ngenzela ukuphila, ngenzela ukuthi ngiphinde ngiyokwenza enye futhi, yabona. And ngathi mase ngizama ukuthi ngithi, "Ayi, awuthi ke ngifonele ekhaya ngibatshele, hey, sengiphucwe abantu imali lapha, abangilimazanga nje phela, bangiphuca imali," bese bethi, "Awusijayivele ukhombisa ukuthi hayi, awubanga nankinga nalento esiyenzile." Hayi, shuthi ke yafika ke nakugobela lo wenza lezi zinto lezi ke, wathi nakho ke. Ngasho ngathi ngeke zelungelwe lutho. Ima-ke, abanewenu abekho? Hayi, abekho, ngazalwa nje ngaba nentombazane kuphela, sibabili kuphela nje. Abekho ngisho abanye-ke abazalwe ehlobeni mhlawumbe ukuxoxa nabo udaba lolu, baye bathini ma ubaxoxisa lento le? Baye babuke kanjani, imibono yabo nje? Mangithi ngiyabaxoxisa, abanye babo bavele bethi usibona nje singaqhamuki noma kuhlangene ama families, ingoba siyamazi. Lo muntu lana saxoshwayo, ubona obani bengekho nje, unesandla phakathi. Wena into ekulimazayo, yonke into esuke yenziwe ufuna ukuparticipate. Ufuna ukuhlala ukhona. Usibona thina singezi nje yingoba suke sibalekela ukuthi sizobuya sekukanje. Bona sebeyayazi lento manje, bona bayayihoxisa iy'nyawo zabo uma ngabe kwenziwa izinto ukuvikela ukuthi lo muntu engabakho nkulu. Bayihoxisa inyawo manje ke, shuthi bebelinda ukuthi nami ngize ngiyibonele ukuthi ha akuhambi kahle. Ya, ngoba bona nje bathi nje ubusuke ubona singezi ngisho kumngcwabo, masikhona asidli, siyashesha sinyamalale, suke sibona ukuthi into zethu sihamba engasekho right. Njengoba ubona ngathi uyindoda ehlala iphokophele phambili, mhlambe ngesikhathi wena uphuma ekhaya, ngoba yonke insizwa uma iphuma emakhaya ize eThekwini noma iye eGoli isuke inenhloso yokubuya ekhaya yenze okuthile, kwakuyini inhloso yakho mhlambe nje uyibona kusasa, kwi-future yakho wawuyibona ukuphi? Ngokwemicabango ngizosho ukuthi ngangizibona ngakhila ikhaya, ngakhela nje ubaba ukuthi nje noma bengekho, bengasekho emhlabeni, bebone ukuthi hayi, sashiya indoda noma sashiya insizwa, bengathi asizalanga sabola amathumbu. Kodwa konke lokho ngithi noma ngisengicabanga ngithi, "Hey, ngifuna ukuthenga noma izitini," ayivele kungasenzeki. Ngithi ngiyabheka imali, sengiphinde ngangenisela umkhuba omubi ke wokugembula, lento lena yokugembula uHollywood. Sengivele nje ngikwazi ukuthi nje ngithi manginemali ngihambe ngiyofaka emshinini, ngikhiphe ngekhadi, ngidlale nje ngo1000, kungabi indaba zalutho, uhambe futhi. Hawu. Ngingawini lenhlobo. Akusazweli ngisho ukuzwela. Akusazweli ngisho ukuzwela nje, kunalesilwane lesi esilokhu singiphusha nje, sithi yenza ukuthi. Sithi yenza ukuthi, asinqeni futhi ukuthi ena sithi angingene emgwaqeni ngingalibonanga irobot. Futhi imoto ziya, ngize ngisho ukuthi nayi lento lesuke ishiwo umuntu ethi wena uzokuhamba uyiphose emotweni. Ngenxa le yanto elokhu igoqozwa lapha, kuthiwa simfune efile. Manje mina ngifuna ukuthola ukuthi mhlambe kulezi inkinga lezo obhekene nazo, ngoba imali iyaphuma iyakubela bendabuso, uyikhiphe kangakanani uma ungahle nje uhlawumbisele emalini osuyikhiphile, ingakanani? Imali esengiyikhiphile, ngingasho ngithi idlule emalini engango 11,000. Ngoba kunabantu esengifike kubo baze bababili bengitshela ukuthi kumele beyongigeza. Bethi beyongigeza, uma beyongigeza befuna imali engango 3.5, befune nezinkukhu ezimhlophe. Behambe beyongigeza emanzini. Ngaphinde ngaya komunye futhi ngapha endaweni yakwaMashu, wafike washo the same story. Naye wabize yakhe imali, wathi uyongigeza, bathi kunethunze lemnyama elilokhu likhona kimi. Manje ke ngigcine ngingasazi into noma yenzekile noma ingasenzekanga. Manje ke ayi, sengikhathele. Sure. Aw, uke wawenza mhlawumbe umcimbi ekhaya nje wakho nje njengomuntu umZulu oqondene nawe nedlozi lakini ekhaya? Ngike ngazama ukwenza, ngabiza omunye umlisa mumbe omSuthu ababemncoma, ohlala ezweni laseGoli, babemncoma, kuthiwa hayi. Lona hayi, uyinkinga lona, engafike kwenzele lapha nakhiphele namabhodlela, amakhona amabhodlela akhona egcekeni. Ayi, kunalokho wathi masefikile sekwenza lokho, ayi, ngabona ngathi kwavele nje kwaba worse kakhulu. Hayibo. Ngathi ngithi ngifonela omunye umalume wami, ngiyamtshela ngithi, "Hayi, since kade ngibizele umlisa ukuthi ezolungisa lapha ekhaya, hayi, ngibone ngathi inkinga ziyagibelana kakhulu." Wathi, "Hayi, bayamusho, wena ubungasho ngane kimi?" Ngoba phela bayamusho, bathi ngoba esuke uthatha amandla emzini yabantu, usuke ezoganga kwayena. Hawu. Ngithi mina, uyabona nje, Uneshobolo nje straight, noma befika ufuna bakusize, nabo bayaqhubeka. Noma befika kumele bengisize, bafike becindezele khona lapho. Uyabona nje ukuthi ngazuthi nje kwavalwa le emuva, kwathiwa nje engalitholi usizo. Isimo sakho njengamanje nabantu besifazane simiphi? Simo sami nabantu besifazane, umuntu wesifazane sekufana ukuthi noma nginaye, nginalento le kuthiwa, angazi ngesingisi bathi nausea, inhloko, inhliziyo libe ncane. Ya, inhliziyo, ya, libe ncane nje, ngathi nje mengathi ukuthi uyangincokolisa nje, thathe ngibhekisele. Eish. Thathe ngibhekisele, neyibuza ukuthi hayi, sengimenzeni lo mlisa lona? Egcineni sesihlukene ke njalo, sethola abazomphatha kahle. Wena ke ngokwakho, ngoba lento isuka kubaba nesithembu, uyakholelwa esithenjini njengamanje? Hayi, ngeke ngize ngisho ukuthi ngiyakholela, kodwa kwesinye isikhathi nginakho lokho ukuthi kunzima ukuba nomuntu oyedwa, ngoba lo wesibili umfuna kabi, umfuna usukhala. Sengathi ngingavele nje ngizama ukuthi vele ngingasho ukuthi ngiyakholelwa esithenjini okwamanje. Ya, ngoba khona Ufuna usukhala kanjani manje? Kunzima ukufuna umuntu wesibili, umfuna usukhala, ngoba nakho, ngoba phela kushiya ukuthi uma uthanda umuntu kumele ushiye isikhala sokuphoxeka. Sengiphoxeka namhlanje, sengiyaqala sethi ngiyoshela. Akuzwakali kahle. Hey. Mayefuna vele babe babili isuka. Ngcono bebe babili isuka nje, ukuze mayengiphoxa lapha umashangasi, ngiye kumamthetho. Umamthetho ngapha. Kuzoba lula ke kanjalo, ngifike ngapha umathetho mafike ngamtshela ukuthi lona sesivele sehlukana. I'm sure uzojabula ukuthi awu, ayithola indawo sengingedwa. Ngesikhathi ngibe ngifuna omunye, umamthetho ukhona. Injalo nje. Hey mfowethu, siyakuza mhlambe ke thina ke njenge Black Life empilweni yakho, ngoba uyabonakala sohambile impela. Ufuna singenelele ngakuliphi isayidi mhlambe ke sizwe ngawe, noma sikhuluma nabantu sazi ukuthi sikhulumela into ebhekephi? Kahle kahle angazi, kodwa ebengakufisa ukusizakala ngakho ukuthi ngithole ukuthi umuntu ongangisiza ngento enesho noma eyiqiniso ukuthi cha, mase ngifikela endlini ngizosizakala kulento esingehlele lokhu, ngihamba ngiya kubantu ngihlukumezeka kungalungi. Ya, ilokho nje bekwezithi ngikuzele lapha, ngoba ngiye ngizwa abantu besho bethi, "Hayi, uma ukwafika lapha ngeke uhlale ungasizakali." Ingakho nami ngithi, hayi, ake ngivuke ke ngize lapha, ngizothatha lesikhathi ukuthi ngizothula inkinga zami, mhlambe ngingaphuma ngalomnyango sengisizakele. Nasizakele. Mfowethu, asibonga kakhulu isikhathi sakho nje ukuthi ube nesibindi sokuzoxoxa nathi. Ngiyethemba ke lokuthi isisombululo soba naso nawe ngelinye ilanga ubuye uthi cha, sekungconywana, seyaqhwashalazela. Yebo, lokho kungangithokozisa. Sibonga kakhulu babukeli beBlack Life TV emakhaya. Udaba lethu ke besiza nalo namhlanje la mfowethu okhala ezimathonsi ngenxa ukuthi uthi kunesalukazi esisadla nhlamvana kuze kube manje, singambekile phansi, esenza isiqiniseko sokuthi zonke izinto zakhe ayilungi. Uthi lolu daba ke liyaziwa nabanye abanewabo abazihlobo zakhe, bathi babelinde ukuthi bambone ukuthi naye azayibonele ukuthi impela logogo akafuni umuntu ukumbona ephumelela. So lento isimenza abe umuntu ongazi ukuthi akaprovide even ey'nganeni zakhe, ngenxa yokuthi imali yona uyayithola, imisebenzi ayithole, kodwa ukuchithwa kwakhe kuba lula. Usefisa ke kusizakala ekuthenini yonke lento isuke. Uthi mayichaza, kwathathwa into ethile yakhe yawushuthekwa esidulini, okuyinto ke e-operator lapha eyenza ukuthi njalo kuhlale ukuthi kushunqe, kwenzela ukuthi izinto zakhe zinyamalale, kushunqe kunyamalale yonke into. Njengamanje udinga usizo. Sizoqalaza ke nathi, mhlawumbe nawe ungaba novo nombono ukuthi into kanje ixazululwa kanjani kuma comment section yethu njengoba uyibona. Gama lohlelo ke sibuza ukuthi uthakathwe ngubani. Mina igama lami King Sichaka ngwakaluqa, kanti le iBlack Life TV, sinawe nje 24/7. Sale kahle. It's the Black Life TV.